everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, sikhuluma ke nge-adulting, istory edlala phana ke ku Showmax. Osanda kuhlabana nomkomelo we-hung off of the year kuma Feathers Award. Thembinkosi Mthembu uthi ke uphungana nezintokazi sezimfuna ucansini ngenxa yendawo ayilingisa emidlalweni okhuza ibuya kwi Showmax. Thembinkosi ulingisa indawo kaBonga kwi-adulting. Uthi hey ixakile imiyalezo ayitholayo kubalandeli bakhe ezinkundleni zokuxhumana selokhu nje eqale ukuvela kulomdlalo. Lo mdlalo guys uzokhuza ibuya isombeni sesibili sewugabeke ngezibabuli ezintsha zabalingisi. Ku season 2 bathi ke iadulting izobe igabe ngo Khaisang nohe obengunaledi with the wife futhi ongumpho kwe House of Zwide. Uthembisiyete obe kwiGomora uBakengi Ngwedi obe kwiGomora naye bese kuba uSamkelo Ndlovu obe kwi Rhythm City kanye ke noMalanga Shozi obe kwi Rhythm City naye. Kwababuyayo kubalwa ke uNhlanhla kunene obe ngu Eric, uThabiso Ramusi obe ngumpho, uLuthando Mthembu obe nguvuyani, uLondeka Sichi obe ngunkanyezi noLungile Duma obe nguzithulele. Thembinkosi uthe bazona kakhulu nabantu abalingisa nabo ke kwi-adulting. Uthe ngesikhathi beqala ke ukusebenza ku season 2 baba nengxoxo efanayo nababa nayo ngesikhathi bezoqala ku season 1. Leyo ngxoxo imayelana nokuqinisekisa ukuthi ke basebenza ngokuzikhandla kulomsebenzi. Uthi ke lena ke iadulting iyingane iyabo ngabo ke kufanele ukuthi bayinikeze lonke uthando oluyifanele ukuze le season ibe impumelelo. Uthembinkosi uthe kule season babe nengcindezi enkulu ngoba bekufanele babhunkule ukuze benze obulungiswa kulomdlalo. Utheke abantu bazobhema bakholwe ngenxa yendlela okuzobe kwenzeka ngayo kulesa story. Uthe ngijabule kakhulu uthe kujabule kakhulu ngendawo azoyidlala kuningi ababukeli bazokufunda ngobonga njengoba ke eqala ukufunda kabanzi nangempilo. Adulting season 2 izoqala ukukhonjiswa ku Showmax ngo December mhla ka4 ngemisombuluko kuze kushayeke uFebruary umhla ka26 ku 2024. So ke guys umsombuluko wethu ke uzobe une adulting guys. Bayazi ke bathanda izinto guys. Lesa story semnandi kodwa ukuthi cha sigcwele imkhuba kakhulu akufanele ukuthi usibuke ke nezingane. So yeah guys, adulting is very educational nangezinto ke nje ezithinta impilo ngaleke kocansi lolu olugcwele kusona ke lesiya story. Kuningi nje ukufundayo nangabangani ukuthi ke ngendlela bazwana ngakhona leya friendship yabo nangendlela uyabona nje abafundisana ngakhona impilo nokuhlukahlukana kwabantu ukuthi ke ba-acceptana kanjani from different background and nemisebenzi abayenzayo ke engafani. And guys, so yeah guys, iyabuya ke adulting bulaba bayaziyo nabayithandayo labantu bengazi bayibuke. Yeah man, it's time ukuthi ke bayibone nabo season 2 but bangabe beqala ke mhlambe beqala ku season 1 so then mase kufika ku season 2 they'll be able ukuthi ke ba follow up. Yes guys, yeah, that's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.